iyaphileka. Ukuze lapho kaphileka impilo. Ngcono kuphi ugogo? Yaphila. Ndaba zinhlungu kuwe lezo. Ngizama ukufika makuphelile inyanga. Uba nami umsebenzi uzangibambile. Hey bafu. Ukudla kushaya izulu. Hayibo. Hayi. Hayi. Izulu kanjani? Kade sidlala amakhadi wabethana soka lahla amakhadi phansi wathi yokuhamba ngabashaya. Hayi ngeke kusafile. Hayi. Ngabe sigamela senzekile. Embalini. Bekade nenzani? Ngidla amakhadi. Awu, bekade ngidla amakhadi kuphela. Akukho okunye benikwenza. Angazi mhlabe nje amanzi abhonjwana. Baba akekho abantu abesekaxabana nabo nje la endaweni abaziwayo. Cha. Bekho nje abanye baziyo ukuthi abangani bakhe bebekhona endaweni. Cha. Ngibongile baba. Vele mbuzo uqedela lapho iso. Vele bezowenzani? Bengela imbuzi Facebook. Usingiyazi. Asiyele baba. Wami ulaliwe ngishile emhlabeni manje zakuwena amehlo mama ubona izinto singabona nzima ubona yonke into alutshene ukuthi ubani kuleli bhuti wami ilezi nomuntu oqinisa uhlalele into zami Animo! Something like you make the number.
Ngibambise. Sana. Kumele ngifonele ubhuti wami, kapha yena ngangisizi. Hello? Bhuti? Khona lapho. Kunjani? Ngidinga usizo lakho ngaphi? Ngathi ungenza. Awusangenza ngawe eMesuthu siyafiki. Siyabonana khona. Sure. Hey, kade phone uma. Hey. Kumele ngiye ke. Balenta ngitshele yona. Ngathi ngiye kuSimon.